Ngesonto elidlule ngikhulume kabanzi emveni kokuba ngithola imibuzo ethi ngakube sikhona yini isikhathi esiright uma ngabe uyindoda eshadelwe noma indoda eganiwe uma ufuna ukutshela unkosikazi wokuqala ukuthi usufuna ukumlamanisa, usufuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Ngikuvezile ke ukuthi kahle kahle asikho isikhathi esiright at all, ngoba unkosikazi one usuke ngakholwa ukuthi usamthanda, noma usuke question ukuthi ziyini izathu ezingenza ufuna ukuthatha umunye unkosikazi, ngoba phela yena usuke khona ezibona efanelekile, futhi amakhosikazi abuka ngokuthi kusho ukuthi angisaphelele yini noma akasaneli ngokuthi kube khona mina. So ngizamile kafushane ke ukuchaza ukuthi kahle kahle isikhathi engathi nje singcono kakhulu sokuthi ngesikhathi indoda ingakaganwa iveze ukuthi inawo umuzwa ukuthi ngelilanga izothatha isithembu. Kodwa ke isibindi asivamile ukuba naso, ngoba kwesinye isikhathi ungalahlekelwa kwayiyona le ntombi othi usuke ufuna ukuyiganisa, ngoba abantu besifazane bavamile ukuthi bathi I know ayingeke ngamani ungangithathi. So amadoda mhlawumbe afihliswa yilokho ukuthi mangizolahlekelwa uyena-ke lo muntu engithi ngifuna ukumthatha, so ngcono ngithule ngifele ngaphakathi. Kodwa ke ingozi ngalokho yokuthi mase kufika isikhathi sokuthi indoda ifuna ukuthatha unkosikazi izokwenza lokho ke seyiganiwe, so mhlawumbe kufanele ngabe iyakuveza. Kusho ukuthi ngeke siyisole kakhulu, ngoba phela indoda mayizolahlekelwa umuntu emthandayo ngenxa yokuthi lawo umuntu aka-understand ukuthi isithembu singani. Okwesibili ukuthi noma indoda ingaveza-ke sekuganiwe ukuthi isizathu siyini, kuba kancane ke unkosikazi esizwe isizathu. Amakhosikazi ahlale engaka asizwe isizathu, noma ungathi ingoba mhlambe ngifuna ukukhulisa umuzi noma ngenzela igama lala ekhaya ukuthi lingapheli. No, amakhosikazi akayivumi leyo nto, in fact ashaya phansi ngonyawo. Kukancane la uzothola khona unkosikazi ongahambisana nombono. Most of the time amakhosikazi indaba yesithembu akayifuni noma ayibona. Kusho ukuthi again asikho isizathu indoda engazizwa i-comfortable ukuthi no, lesi sizathu ke ngizothi mangiyosidlala bese kube ukuthi unkosikazi uyakholelwa noma uyavuma. Lento yenziwa ukuthi eminyakeni ewu-300 sicoloniziwe, yafa lento eyayenziwa abantu ababezizala, because bona babethi umama noma unkosikazi wala ekhaya noma umamezala uyena wayebasekhaleni abe in the forefront yokuthi kufanele kuthathe umunye unkosikazi. Kusho ukuthi umkakho uyena owayeza kuwena azoku-approacha njengendoda ukuthi baba, ngibona kunesidingo sokuthi kungathathwa umunye unkosikazi. So leyo nto yayenza ke kungabi nenzondo nokuxabana nomzima endodeni, ngoba unkosikazi wayeza vele inhliziyo. So the convincing part yokuthi ngifuna lo nkosikazi avume, no, yayingenzeki, kwangewona umthwalo lo, kwakukuthi vele unkosikazi uyena ohamba phambili. So ngenxa ke yaleso sizathu indaba yesithembu kusiyenzeka ngendlela ehlukile manje ukuthi sekuba amadoda abasekhaleni lokugqugquzela ukuthi afuna ukuthatha umunye unkosikazi. Anezizathu ezihlukahlukene ke isithembu sakhiwa ngezizathu ezihlukahlukene. Anginaso isizathu engathi ayike lesi isona ke sinqala noma isona esibalekile abantu abavame ukusakhela kusona, ngoba abanye amakhosikazi angenwa idlozi. Idlozi into enkulu ehlonishwayo, bese idlozi lingavumi ukuthi indoda iluke ihlangana nalo nkosikazi, bese kudingeka ukuthi kube khona umunye unkosikazi ongena ngaleso sizathu. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi la kusuke kupruveke ngempela ukuthi umyeni unayo inzalo, kodwa umama lo okhona ongenayo inzalo, bese kufanele kube ukuthi kuthatha umunye unkosikazi ukuze akwazi ukulekelela ekutheni umuzi ukhule. Ngiyazi-ke ukuthi sinembono ehlukahlukene ngalokho, ngoba kukhona abathi akwenziwe in vitro noma ku-adoptwe. Lezo zinto zonke zasentshonalanga, we had our African way yoku-addressa lama issues ukuthi
kubonakala ngathi lezo zindlela mhlambe zethu zase-Afrika zi-selfish and mhlamba zisifanele thina. Kusho ukuthi ngenye indlela into eyithina ibonakala ingasasifanele kuneyindlela eyithize zisifanele. So uma ngabe nivumelana wena nendoda yakho nomkakho ukuthi ningayenza invrith, kwenzeni ngoba kuzoniphilisa lokho. Kodwa esimeni la mhlambe kungenzeki khona, iconsider nalendlela le yase-Afrika yokuthi ngampela kulanda omunye unkosikazi, noma kusuke futhi intombazane yakuleso sibongo esinye izizovusa umuzi la, izovikela isibongo sasekhaya kwenzela ukuthi singafi. Kodwa ke inkinga esibhekene nayo yokuthi amadoda amaningi ngenxa yokuthi anemali abesesebenzisa ke manje ukuthi anemali ukuthi afuna ukuthatha isithembu. Kusho ukuthi ngendlela kwenza kube kukhuni ke kubantu ukuthi bakwazi ukubona ubuqiniso bokuthi ngampela ngisithatha isithembu ngoba nakho sifuneka, noma ngisithatha ngoba ngifuna ukuyithokozisa nje ukuthi nginemali sekufanele ngikwazi ukuba namakhosikazi amaningi. So lezo zinto ke zingachazwa yibona bobabili abantu abasothandweni noma abakha lo muzi ukuthi ngampela ubaba ingoba nakho kunesizathu esizwakalayo, noma ingoba nakho ubaba ehlulwa noma edakwe umbuso wemali, yabona. But ke into ke mhlambe engingayisho kubantu besifazane ukuthi indoda noma ibingeza genuinely, niyakwazi ukwamukela ukuthi no lokhu kufanele ubaba abe nomunye unkosikazi. Ake ngilinganisa nje, is it okay ukuthi ngampela umuzi ungaze ufe noma igama lendoda lingaze life makuthi sinengqinamba yokuthi abatholakala abantwana ngoba nakho wena ufuna ukuvuleleka noma uvula inhliziyo yokuthi igama lalomuzi alivikelwe, ngoba usemlandweni vele unkosikazi, ayikho into ezocisha igama lakho lapha ngoba vele sokhona. Noma nithanda lento yokucabanga ukuthi ayi le ndoda ayinayo unkosikazi kodwa ihambelala namantombazane, ihambelala bese kuthi mangabe seyidlulile emhlabeni bese kuvela izingane ezizolwa la zithi no baba wethu lona nathi uyasizala. Nifuna leso simo esinjalo yini? I think sisesikhathini la kufanele senze an open, truthful engagement, honest in fact, yokuthi sikwazi ukukhuluma, sikhululeke. Uyazi labantu abathi ungabomshada umuntu ongeyena umngani wakho baqinisile, because imfihlo eziningi ezenziwa amadoda ukuthi siyawavalela. Kahle kahle ayikho indoda efuna ukuthi ilahlekelwe unkosikazi wayo. Wonke amadoda ayafuna ukuthi unkosikazi abe khona, ayafuna ukuthi unkosikazi angahambi. Kodwa uma ngabe kunento ngampela esabisayo ngalendlela ukuthi uma ngemtshela lo nkosikazi angahamba, kusho ukuthi indoda ke izobe ingasayisho ke leyo nto. Ake ngikwenzele isibonelo. Yazi ngeke ngabukela olunye uhlelo la indoda ibinemfihlo ka-12 years ukuthi inengane eyondlayo eyaziyo. Uma ngabe seyivela ukuthi lengane ikhona ina 12 years, bathi ke abantu laba abahlaziyayo la ku social media, awu amadoda ave nemfihlo sekungaze kuphela u12 years wonke umuntu enengane eyifihlile. Le ndoda mayibuza ukuthi beyifihleleni u12 years, ithi bezohamba nonkosikazi futhi bekuzoliwa kube beyiveza. So uyabona ukuthi sithi sigxeka le ndoda ukuthi beyifihleleni, kodwa sibe sithi eishi lesi simo beyizobhekana naso ingasalala ebusuku isihlulwa ibhoqolo lele ezobe lilwa nayo, ngoba iyona yonke enye into eyingozi. Kanti if a person is your friend, unkosikazi wakho umngani wakho, nawe nkosikazi indoda yomngani wakho, singayisola mangase ngampela ifihla into enkulu kangaka ingakutsheli, ngoba ungafika la uyibuza khona ukuthi okay, njengoba ubungangitsheli kodwa uyazi ukuthi la ekhaya ngikuphethe kahle ngikaze ngilwe nawe mawulethe izinto, why only today u decide ukuthi ungangitsheli into? Uyabona unesizathu. So ngifuna ukuthi ke ingqikithi esibhekene nayo, yes asivumi ukuthi akuwona wonke amadoda angathatha isithembu, iqiniso lelo asilivumi.
because isithembu asidingi imali kuphela, ngoba abantu bacabanga ukuthi isithembu sidinga imali kuphela bese bethi ngoba nginamamiliyoni ekusho ngaba naso isithembu. Phela if lokho kuyiqiniso ngaba abantu abanemali abadivorce. Okusempeleni ibona abadivorce kakhulu ngoba kuyakhombisa ukuthi uthando, ukuhloniphana nokuzwana akwenziwa imali, kwenziwa ukuthi umgogodla walowo muntu osuke ebe noma ethatha igxathu lokuba nesithembu unjani. That's one. Number two, amadoda aseyayisebenzisa lento yokuthatha isithembu ngokuthi afuna ukuphanisha amakhosikazi awo. Uma ngabe ufuna ukuyithola lento uthi iqiniso, indoda enye vele ithi unkosikazi mayedwa uyadelela, meaning ibingeke isithathe isithembu purely on the basis zokuthi ifuna ukukhulisa umuzi, ifuna ukuwandisa kahle. Ithatha ngoba nakho ifuna ukuthi imhlalise ngendlela engemnandi nenganamdiseki kahle unkosikazi wakhe. Kanti kufuneka indoda inemali noma ingenamali, kodwa mayinomuzwa wokuthatha isithembu ibe honest, futhi engathi ingakutshela isakushela ukuthi mina ngizofuna isithembu. But uyazi into ebuhlungu, niyathanda nina abantu besifazane ukuthi nilwe namantombazane athanda amadoda eni, nithi iwona ama-homewrecker. No, that is wrong. Intombazana ayisukeli ishelele indoda, indoda eshela intombazana. So wena ngoba nango omunye umuntu wesifazane ulula mawubheka ulwa naye, futhi into ewesi kwesinye isikhathi mhlawumbe usuke seneyingane zegazi zala ekhaya bese ulwa naye, bese uyeka ukuqondana nendoda yakho ibuza ukuthi baba yini eyenza ngithi ngikhona uhambe ngaphandle uyokhulelisa. And the worst part, ayimanageki imali yendoda eqonyiwe abantu besifazana abaningi, because into eyenzekayo angithi ifanele ibanelisa ukuthi ngichazele isecret enye enkulu kakhulu nini abantu besifazana. Indoda eqonyiwe enonkosikazi ithatha imali eningi isebenzise entombini more than le isebenzisa kumkayo. Isizathu esenza lokho ukuthi ingxenye yale mali iyenza ivikele ubudoda bayo lapha ngaphandle, ngoba iyazi phela ukuthi izothathelwa abanye abantu. So into ebuhlungu kakhulu le. And more than that, isuke ivikele ukuthi lo ntombazana ayizizwe i-comfortable, ihleli kahle, ngoba uma ingakwenzi lokho izomluza lo muntu and then kuzoba ne-problem la ekhaya. But ngihlale ngisho ukuthi abantu besifazane ningavumeli ukuthi amadoda unidentify as abantu abapreventa injabulo noma umbono. Lento yombono akekho umuntu okufanele afike emzini ungakhulu. I-problem yokuthi anichazeliwe ngomuzi, nicabanga ukuthi umuzi ucentered around you. No, let me tell you, indoda enombono noma ngabe beyingaganwanga wena ibiyosithatha isithembu, because it's not about you, it's about umbono efuna ukufulfilla, it's about i-purpose yokuba khona kwayo into existence. So wena mawucabanga ukuthi the purpose yoku-exista kwale ndoda ingoba wena, no, ingakho izohlala ilwa nawe, nixabana nibanga lento yesithembu. So ngiyafisa ke sengigcina ukuthi sengathi abantu besifazane namadoda bangaba sesimweni sokuvumelana ngokuthi umuzi bafuna wakhiwe kanjani. Madoda ngiyacela ukuthi nibekezele ekutheni one, abantu besifazane ba-understand ukuthi ingoba sisuke sibathanda ngempela yini masifuna ukuthatha amanye amakhosikazi, but we must prove it ngezenzo. Okusempeleni the onus to prove is on our side, because kufanele unkosikazi obekade engabaza ukuthi le ndoda iyangithanda abone imthanda ukwedlula indoda enonkosikazi oyedwa. That's one. Number two, isithembu esicritical kakhulu siseyinganeni. So ingane mazifila ukuthi ubaba uma akamphethe kahle, ubaba nathi akasiphethe kahle, ngeke uze wakheke umuzi.
Kodwa we can only achieve yonke lento engikhuluma ngayo uma ngabe sikwazi ukukhuluma ngaphandle kokulwa, samukelana. Bantu besifazane kuyisho ukuthi inini enigcina ninqabe izingane zala ekhaya ngoba nithi indoda yami and so on. But kusizana ukuzuza lento le esiphila kuyona. And then mase nifika emakhehleni nasezalukwazini, abanikazi balomuzi bese beyaniquestion ukuthi why izingane zala ekhaya zikhulele entabeni. But ngithi-ke mina ngishoyo kungcono ukuthi niwabuze amadoda eni meletha lolu daba ukuthi ziyini inhloso, niwalalele bese niyawa advise. I always say ningalwi nabo, don't fight them. Hayi ukuthi ngiyabakhulumela, but I'm saying kulula mawuzothi cha baba sibanibani ngiyakuzwa ufuna isithembu. Okay, ngeke ngikuvimbe ngoba nami ukuze ngibe la ekhaya ngalanda wena. Kodwa njengoba sisahluleka ukuthi sisizingane esikoleni, sithengele izingane izicathulo kanjalo, ungabe ubaba usesimweni yini esifanele sokuthi angaba nemizi emibili, ngoba ukuba nemizi emibili is very expensive. So kungcono ibe with a respect and understanding i-argument than ukuthi ulwe nendoda yakho as if he's no bad. Yabona, so iyona ndlela mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngasilekelela. But I'm simply saying ke ekugcineni kosuku indaba yesithembu ngeke sisakwazi ukuyenza lutho. I think njoba kuthiwa zibuye emasisweni nje ngokuyiphatha ngokuzenzela, it's one thing ezoba khona and ngeke siyenze lutho ngendaba yesithembu. Thank you so much.